Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo ke zona esifolosa ngazo namuhla. Umkhosi womhlanga uzohlanganisa amashumi amane. Oweleka Mthaniya uchaze ngeinqumo abazithathile. Kanti wezokuthutha uPaula ngeyamatekisi empangeni naSondini. Sanemukelene nabakambhombosho omnyama kwindaba ze1 KZN TV. Isilo uMisuzulu kaZwelithini siqhuquzele zonke intombi into kuba ke ziphume ngomningi bazo okwethamela kumkhosi womhlanga kulonyaka njengoba uzobuhlanganisa iminyaka engamashumi wasungulwa. Lo mkhosi usingathwa njalo ngenyanga kaMandulo ngenhloso yokuqhuquzela ukuziphatha kahle kweintombi zihlale ngentombi. Njalo ngenyanga kaMandulo isilo samaZulu siyayisibiza umkhosi womhlanga ohanjelwa izintombi esisuka kulona lonke elakuleli. Kulonyaka lo mkhosi uzobuhlanganisa iminyaka engamashumi wasungulwa. Isilo sesihlalweni uMisuzulu kaZwelithini uhlabe ikhwele ememizintombi ukuba ziphume ngomningi bazo kule ngqophamlando omcimbi oheha izikulungwane zezintombi. Phakathi kwezinto eziyayiqhakambiswa kulomcimbi ukuqhuquzela kokuziphatha kwezintombi. Izintombi zami kulonyaka sizobe sihlanganisa iminyaka ewu40 years lokhu kwaqala umhlanga. Okusho ukuthi nonyaka umhlanga walonyaka ubaluleke kakhulu esizweni, ngicela ukuba iphume ngothulweni. Ngenkathi sethula inkulumo yaso isilo uMisuzulu kaZwelithini emcimbini wokuthela kwamanzi sinxusa ukukhulekelwa ukuze siqhubeke nokuhola lesizwe esikhulukazi. Umkhuleko kunini ukuba ngiqine ngibe indoda ukuze ngikwazi ukuhola lesi sizwe esikhulu nesinzima kangaka esihlonishwa iAfrika yonke jikelele nomhlaba kanjalo. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Undonankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli wethuleka izinqumo ezinqala ezithathwe emhlanganweni wesigungu esiphezulu sikahulumeni obukade usingathwe izolo kusihlwa nalapho bekudingidwa khona ke izithinta isimo sesifundazwe. Lo mhlangano welamo wezinsuku ezimbili obizwe iCabinet leHutla ohlanganisa abaholi bemphakathi ukufaka ke izimeya ongqongqoshe nabanye bekade kebanjeleke eThekwini kusona lesi sifundazwe. Njengendlela yokuhlonza izinqinamba ezikhongeze isifundazwe ngenhloso yokuqhamuka namasu okubhekana nazo, undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uchaze ngezinqumo ezithathiwe kubalwa ke uqoka kozohola amabhizinisi kahulumeni. Ebesihlangene njengohulumeni wesifundazwe ekuyile hotla la khona ebesibuka amaqhinga okwenza ngcono ukusebenza kahulumeni ikakhulukazi ukuzani bakwaZulu-Natal bebona umehluko njengamanje. Sibukile kihle okwesemqoka udaba lokulwa nobugebengu, udaba lamathuba omsebenzi, udaba lokuthuthukisa umnotho wesifundazwe KwaZulu-Natal kanye nezinselelo eziphathelene nomsebenzi wokwandisa kwenqalazinda okuyi-infrastructure phecelezi esifundazweni. Ukuthi sizokwenza njani ukuthi sikwazi ukubhekana nazo. Sinenhlelo ke lapho nesohlangana amaduze nabe-tax industry, ilaba be-construction industry kanye nenhlaka ezilwa nobugebengu. Kodwa okunye sibe nomhlangano ophuthumayo special izolo njengecabinet la khona ngibese ngethula ngazisa icabinet ngokuqoka kwami ozoba i-leader of government business uMEC umhlonishwa uDuma engimqokile ukuthi uyena ke ozokwazi ukuxhumanisa ilegislature kanye nohulumeni lo kanye ne-executive nokwenza isiqinisekiso ukuthi kuba akukho ukungena la ungafanele ungene khona kungabikho ukuphambana kokusebenza kuhulumeni wethu. Engimhalaliselayo kakhulu naye umhlonishwa uDuma. Phakathi kokunye obekuseqhulwini lomhlangano othathe izinsuku ezimbili udaba lokuxazulula ukuphazanyiswa kwemisebenzi ilabo abayibiza ngama-construction mafia, ukusingatha kwezimbizo yokubhunga ke ngobugebengu, udaba lwabemboni ezamatekisi kanye nokungabi nozinzo komasipala abaningi nokuze kuholele ekutheni abanye bafakwe ngaphansi kwesolomlawuli. uNtuli uthi ke ngeke kubekezelele ukungenzi kahle komasipala.
uthi iphuze bese emqoka kakhulu kabi udaba lo masipala ngoba hayi sixoxile impela ukuthi omasipala bonke kulo financial year eqalayo kufanele basebenzele i-clean audit. Kodwa sithena ke sizokwenza ngokuthi siqale sisondele sibambisane kakhulu nabo sibalekelele la sikwazi ukulekelela khona. Sithena ke umhlonishwa MEC wakaKhokta kahamba yobheka ukuthi imapha amaphuzu asemqoka okufanele sigxile kuwona ukuze omasipala sibalekele bacoshe umbiko okuyona wona nanokuthi singazi ngoba se-Auditor General sekhipha umbiko kodwa sibone ikota nekota ukuthi omasipala uhambo lwabo ngabe lubhekela kufanele khona. Sithi ke hayi asizukubekezelela ukungenzi kahle komasipala bethu. Siyafuna ukuthi babambisane nathi bayilithemba lethu komasipala ngoba sithena intuthuko vele yenzeka komasipala. Ithemba lethu likubo njengohulumeni sifundazwe ukuthi konke sikwenzayo kufanele sibambisane nabo. Siqala iculture entsha manje yokuthi umasipala nohulumeni sifundazwe babe into eyodwa ukusebenza kwabo. Uma sifuna ukusebenza komasipala bangezwe nje kuthiwa siyagijima lapha kumasipala kodwa abazi nokuthi bekwenze njani sizogijima. Sifuna ukuqinisa lo budlelwane sibambisane nenhlangano yomasipala okusaka. uDuma echaza ngokuqoka kwakhe ubeke kanje. It's unfortunate to Premier that they are just coming with the preconceived ideas and it's a distorted information because it has been drummed enough. I've been in legislature since 2009. I'm just going to highlight two. While Premier Mkhize, who was the Premier in the province, it was MEC Mkhono Willis, who was the lead of government business, who was occupying the Department of Transport at some point in time. Himself at some point in time served as the lead of government business during Ndebele's premiership, so it's not true. Nondaba will tell you the same, that during the first instance in the new dispensation, it was not that. So I think it has been a culture, so the coincidence must not be determining that it has an effect validity. So we are delighted that we are serving, and we are serving on the behest of the Premier and his collective. I think it was in his wisdom just to balance some of the equations. We are going to work, and it's true that we must complement. And I'm glad, Premier, that I'm not a deputy Premier. I'm not even envisaging that position. I'll be playing the role of being a lead of government business, which is critical at this point in time because the 7th term has also been characterized with the formulation of enhancing that we become selfless as leaders. We must also occupy our role in ensuring that at the core center we service our communities. Eyindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Bavele kafushane enkantolo yamantshi asemzumbu ogwini oseningizimu kwaZulu Natal. Abalisa abana abasolwa ngokugqekeza babamba inkunzi behlomile abesifazane ongeke sibadalule ngenhloso yokubavikela. Kuthiwa ke labasola bagasela komunye kwemizi babashala abantu besifazane ngemuva lesibhamu babaphuca amakhadi asebhange maqede bakhala bemuka nempahla yasendlini. Uhlalo wesigungu esoda nobugebengu emthwala umthula Sizwe Mkhize uthi igameko ezifana nalezi ziyabakhathaza kakhulu njengoba besebenza kanzima ukuzama ukunciphisa ubugebengu. Bavele kafushane enkantolo kamantshi yasemzumbe abalisa abana babekwa amacala okugqekeza kanye nokubamba inkunzi behlomile. Kuthiwa labasolwa bagasela komunye umuzi emthwalume babakhomba ngezibhamu abesifazane ababafica ngaphakathi babashaya ngemuva lezibhamu bathatha amakhadi asebhange nenye impahla. Usihlalo wesigungu esilwa nobugebengu emthwalume obekhona enkantolo ulandisa iziko lezindaba. Owesibili ubanjwe ngithizolo naye osagciniwe esitokisweni until kuze be umhla ka-30 la lecala lihlehlele wona umhla ka-30 ukuba mhlambe loqulwa mhlambe khona ubufakazi umseshi azobe sabuqoqa ngoba lapha yakwatholakala umagazini owasala endlini kubulewe namawindi kwathathwa namakhadi omunye usisi owekhona lapho endlini ngaleso sikhathi nenhlamvu esibhame yaba angazi ukuthi kwakwenzeka yini kodwa ke leso sibhame sema sithi siyazifuna zaphikwa kwadla ukuthi asikwazi ukusondela kakhulu manje abasebenzisana nabo umthetho nje asikwazi ukusondela kakhulu siyiforum kumsolwa mase khona amaphoyisa and ba traumatize laba bantu abasazi nesibhamu traumatize laba bantu abaqhunyiselwe izibhamu abanye bashaya ngezibhamu ekhanda. Eqhuba
Uthi njengoba bazinikele ekutheni babe ngabavikeli bomphakathi, ucela amaphoyisa asebenzisane nabo. Kodwa nje siyanxenxa emaphoyiseni bandla ukuthi sicela asondele amaphoyisa ukuze sisebenzisane. Uma singabambisana namaphoyisa kahle singawunqoba lempi esibhekene nayo. Kodwa uma ehlehla akhombisa olunye uhlangothi kithina. Uthi kanjalo uyacela umphakathi ungafukameli izigebengu kodwa uziveze obala. Umphakathi ukuthi voice out izinto ezenzakalayo. Ngabe umuntu uyarape wenzani abamveze umuntu bangamfihle noma ngabe owefamily kangakanani abamveze ngoba iyaqhubeka lobo mhlobo ngela buyaqhubeka if ukuthi kukhona abazifihlayo ngoba nako kuyizinto zomndeni. Abayiveza abathi speak out. Sikhona siyesithole ngisho ama social worker azosizana nalabo abama victims. Siyawucela nje umphakathi wakithi uNtsundu ukuthi awukhulume, awuvele obala ngoba awukwazi ukumvikela umuntu esehlathini kwayena. Akavele obala kuthina sikwazi ukuthola siyilandele udaba size sifike esiphethweni. Ngoba siqondene nako ukuthi siyakufisa ukuthi size sifike esiphethweni seyigebengu la nazo zaphelela khona amandla. Leli cala libe selihlehlela umhlazi ngama-30 kwephezulu. Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Ngokushube abasebenzi bohlelo lwe-EPWP ngaphansi kwenyunyana iMadusa nomasipala iTheku KwaZulu-Natal. Lokhu kuza njengoba labasebenzi bechitheka ubusuku bayizolo begasela izikhungo ezahlukene zalo masipala beyivala ngombhikisho kanti abanye balale ngaphandle kwekomkhulu lawo lomkhandlu. Labasebenzi bafuna izimpendulo kumasipala ngokubanjwa kweinhlolo khono kwabazovala izikhala zabo yize bona bemisela ukuthi umasipala kawusenayo imali yokuqhubeka belu nalolu hlelo lwe-EPWP. Badele amakhaza ashubisa umkanta abasebenzi bakamasipala iTheku abangaphansi kwenyunyana iMadusa balala ngaphandle kwekomkhulu lalo masipala. Omunye wabasebenzi uthi ke bezwe ngenhlolo khona yokuvala kwezikhala zabo eqhubekayo. Sisimisiwe thina ngesimo sokuthi imali ayikho ukuthi siqhubeke nomsebenzi. Kodwa uma sesithola nje obade simiswa nje thina kunohlelo oluqhubekayo lokwenzeka ama-interview enzeka ngasese. Nangempela ke sasiyahlangana njengabasebenzi sahamba singena kulezi indawo lezi kuthiwa kwenziwa kuzona ama-interview. Nangempela umsasazi safika sayizibona lezo indawo sasitholela khona sazama ukuvimba ngoba asazi ukuthi umkhandlu wenza njani ngempela ngoba usuqalile usuplace abasebenzi benza ama-interview safika ke lezo indawo sakwazi sivimbe. Then sasiyadecide njengabasebenzi asizoveza ulaka lethu la safika la sithi hall sizokhuluma yona lonto leyo. Ngebhadi satshela ukuthi ubuholi bala City Hall abukho. Sase sidecide njengabasebenzi ake sikhombise ulaka lethu ke sihlale la sikhombise ukuthi sidiniwe asiyithandi lento ukuthi kufike uzofike kuthiwe kuthina imali ayikho. Sesihlala isikhathi side kangaka kodwa kokunye kube kuqhubeka kwenziwa ama-interview. La ma-interview enziwa kanjani uma kuthiwa imali ayikho? Siqoshwa kanjani thina kube kwenziwa ama-interview futhi eceleni? Yilento eyenza ukuthi sidecide ukuthi asize lana-ke City Hall ukuthi ngabutholi uholi sizokhombisa ulaka lethu ngokuhlala la kuze kuse baze bezobona ukuthi siserious kangakanani ngoba sibuhlungu lento yenzakalile hayi asiphathekile kahle siyabasebenzi. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lezindaba libikile ngombhikisho walaba ngeledlule nalapho ke bebehambisa uhla lwezikhalazo bekhala ngokumisa kwabo isigubhukane emsebenzini. Umasipala ukhala ngongabi nayo imali yokubaholela. Kuvele ukuthi ke isimo kasikho sihle kwabamisiwe njengoba bekhungethwe ukhwantalala futhi abanye sebebuya ezibhedlela. Vele sekumonakala usuwenzakalisa umkhulu kakhulu nje. Iphuma lencwadi kwakungumhla ka2 already sekuba khona abasebenzi abawu2 asebalala esibhedlela. Uma uzwa kahle usikwenzakaleni abasebenzi masebechaza after sebe dischargewe esibhedlela base khona nje umsebenzi wathi isifo wavesane washawa isifo senhliziyo after ezwe lento ngoba uyi breadwinner ekhaya and uyakha ekhaya ufundisa izingane so
lento yamlimaza kakhulu ekutheni ezokuthi le akasakwazi ukuthi aqhube because umbuzo ayobuza wayethi ngizoqhubeka kanjani nokwakhe ekhaya izingane zizoya kanjani esikoleni ngizoqhubeka kanjani ngondle ekhaya lento isilimaze kakhulu abasebenzi balimele kakhulu nje besicela abantu abake baphinde bayibukisise lento yethu bayibukisise instead yokuthi basikhiphele ngaphandle siyacela ukuthi lama interview enziwayo ngoba sasesithenjisiwe ngoba lama interview esesiqiqa sizama ukuthi abaye basibhekelele nas after isikhathi side kangaka only to find out ukuthi lama interview esiwathole enziwa ngasese yilama poster akade phumile kuthiwa kubhekelelwa thina kodwa mase siyathola akusithina esibhekelelwayo esitatimendeni esithunyelelwa bezindaba yilo masipala baveze ukuthi uhlelo iPWP seluzolulela inkontileka kepha abasebenzi bazoncishiswa besuka ngaphezulu kwa-4,000 beya ngaphezulu na kuka-1,000 kwazise bazothola imali ecishe ibalelwe ku-19 million amarandi kumnyango wabasebenzi bezomphakathi nenqalazinda okuyimali eyehliswe ngo-42 million labasebenzi kabeneme ngalokhu kanti bayaqhubeka nokuphazamisa izinhlelo zokuthuthwa kukadoti nokukhuculela imigwaqo eThekwini eindabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ake seyitolene nebeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Umkhosi womhlanga uzohlanganisa amashumi 4. Oweleka Mthaniya uchaze ngeinqumo abazithathile kanti wezokuthutha uphawula ngeyamatekisi empangeni naSondini. Ngqongqoshe ezokuhlaliswa kwabantu kanye nokuthutha esifundazweni saKwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi uzohlangana nabo bonke ososation bamatekisi kulesi sifundazwe ukuze bathole umhlahlandlela ngeinkinga ezibhekene nemboni yabamatekisi. Umthombeni ukusho lokhu ngemuva ukuthi abamatekisi empangeni kanye naSondini bevala imigwaqo kuyinsuku ezimbili bekhalaza ngezimo ezahlukene phakathi kwazo okubalwa ke-imvume zokusebenza phecelezi ama-permit nokunye. Izibalo ke ziveza ukuthi ke bangu 15 million abantu abasebenzisa amatekisi eNingizimu Afrika njengendlela yabo ke yokuthutha okusho ukuthi ke ingaphezulu ka-40 billion amarandi inzuzo eyenziwa imponi yamatekisi ngonyaka kuleli isiteleka ke sakamumva sabemboni yamatekisi besiqhubeka empangeni kanye naSolundi siphazamiseke kakhulu abagibeli kanjalo nabasebenzisa umgwaqo njengoba eminye yalemgwaqo ebivaliwe. Kuyavela ukuthi ke izinto abalimbone bebekhala ngazo izimvume phecelezi ngamaphemithi imizila ke nokunye. Ungqongqoshe womnyango wezokuhlaliswa kwabantu kanye nezokuthutha kulesi sifundazwe enenkulumo kwesinye seziteshi sikamabona kude ukuvezile ukuthi ke basazoba nomhlangano nezihlangano ezithintekayo kubalaka no-association bonke ukuze ke befike kwisixazululo zenkinga ebhekene nalemboni. Already engaging SATACO, we are still going to meet with all of them. It's the same with the bus industry on Apako, but in particular the taxi industry, SATACO, you know, from time to time is a unit of the opposite. In some instances, they'll say that let us operate using Chanela. They'll say that why don't you deploy Chanela? Why don't you deploy RTI? When you deploy Chanela, they will be complaining in some instances. So as government, we must be consistent with what we are doing. But I think the framework has been laid down, the relationship is there, but we are going to work together. Ephendula ngodaba lama-permit phecelezi izimvume uthikelena inkinga edinga zonke izihlaka ezithintekalayo umnyango uwodwa ngeke ukwazi ukuxazulula lolu daba okwawo ukunika umhlahlandlela bese ke bevumelana ngento eyodwa. Before you must have a permit, you must understand that you already given a platform to operate in that route. So critical that we solidify the strategy that they must all regulate themselves and operate as a normal business, because the Department of Transport on its own will never resolve all the processes at the taxi industry, but the Department of Transport will only regulate and give the framework. Imizamo yokuthola ukuphawula kweSANTACO ayiphumelela ngako kwazoba udaba silifaka emoyeni njoba ke kuvela ukuthi basavalelene ezingxoxweni. Let's gaze in the bus 1 KZN TV. Kengusamgeliswe Ngqulunga, Richards Bay.
Njengoba iqhubeka imbungazo yenyanga yokuzalwa kaMengameli oqala ngaphansi kwahulumeni wentando yeningi ongasekho kuleli uDkt Nelson Mandela, imeya kaMasipala wesifunda uMgungundlovu Mzizuma khuthaza abantu bakuleli ukuba benze okuhle izinsuku zonke zonyaka besiza laba abadinga usizo noma bangakwazi ukuzisiza. Umsholozi uthi inyanga kaNtulukazi yonke yokwenza okuthile okuhle kubantu, kanti ubekhuluma ke sekhaya abadala eMseni eMgungundlovu. Iyaqhubeka imbungazo yokuhlonipha ingqalabutho yakuleli ebizwa nge-67 minutes for Madiba, njengoba imeya yomasipala wesifunda uMgungundlovu Mzizuma ehambele ikhaya labadala eMseni eliseMgungundlovu. Sithe asizeke kule ndawo yabantu abegcina abantu abadala abawu-55 abaqhamuka endaweni ezihlukahlukene zalesi sifunda sethu abanakekelwa kule ndawo ukuthi sizojabula nje kanye nabo ukugubha lolu suku, sibanikeze izipho, sibe nesidlo nabo, kodwa kakhulukazi ukuthi silethe neminyango kahulumeni sibona ukuthi ibalekile ukuthi ilethe izinsiza ama-services la kubona kakhulu, nesifisayo ukuthi ke kuvele kungabi yinto nje ekanye kuphela ezokwenzeka namhlanje kuphela, kodwa ezokwazi ukuthi iqhubekele phambili. uZuma uthi kufanele kwenziwe okuhle izinsuku zonke zonyaka. Lonke usuku olukhona enyakeni 365 days ake kube nama-gestures, kube nezenzo esizenzayo zokulula isandla kulabo bantu abadingayo kakhulu. Akudingi ukuthi kwenziwe izinto ezinkulu njengalezi esizoyixoxa la ukuthi kungenzekani. Sifuna ukuthi umuntu banake nje omakhelwane babo, bakwazi ukubona umuntu olala engadlile, bakwazi ukulula isandla ukuthi akwazi ukubeka ukudla phezu kwetafula, fa bakwazi ukubona ingane ehamba ngeenyawo umiya esikoleni, bakwazi nje ukuthi kube khona ovolunteer ukuyithengela izicathulo, obona ingane igqoka ibhluku elibhobokile noma ingubo yesikole ebhobokile. Lezo zinto ezincane akudingi amamiliyoni, akudingi ama-1000, kudinga inhliziyo nje ezoba mnene. Senze izenzo zethu zifunze lezi zikaMandela owayinikela iminyaka ewu-67 esebenzela abantu base-South Africa, base-Afrika nomhlaba wonke. Kanti umphathi waleli khaya uNtombendle Dlamini uthi kancane kancane bazofika kwizinga abalifunayo. Asive sibonga uNkulunkulu wami konke konke esikucelile, okuningi kwawo kuyeza. Njengoba ngisho ngithi mina ikhwani malilaliswe amanzi livuka kancane kancane lize lime lisustain lime. So nathi kuwo konke sasithembiswe kona okunye kuyeza kancane kancane kancane. So gcina siyilento esiyifunayo ngumseni waka Greater Idindili. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Ake siphinde futhi siyetolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo izona ezihamba phambili namuhla. Umkhosi womhlanga uzohlanganisa ama40. Oweleka Mthaniya uchaze ngeinqumo abazithathile. Kanti wezokuthutha uPaula ngeyamatekisi eMpangeni naSondini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ungu-18.43 kuyidola lasemelika bengu-19.98 kwi-euro yase-Europe, bengu-23.74 uma iqhathaniswa nopondo yaseBrithani. Kuthi intengo yegolide yona bengu-$2,416.93 i-ounce, kuthi intengo yoil ongahluziwe yona bengu-$81.01 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uhlalo we-PSL uDkt Ivan Ion Jukukhoza usememezela abaxhasi abasha beligi yakuleli kulandela ukuphela kwezivumelwano sokusebenzisana nabaxhasi abadala be-DStv. Lesi simemezelo senziwe namuhla kwisithangamisa bezindaba eGoli, okulapho khona kuKhoza ethule khona ke inkampani ezokugembula kuleli Betway njengabaxhasi abasha beligi enkulukazi kuleli ebeyaziwa ngaphambilini nge-DStv Premiership. Leli gentshe sinabaxhasi abasha kulindwe bakeqala emhla zi-3 ngenyanga ezayo ngemidlalo yomqhudelwano we-MTN 8.
Labaxhasi kabasha beza ke nesivumelwano seminyaka emithathu semali engango-900 million amarandi. Kanti ke DStv isazoqhubeka nokuba ke ngumsakazeli wale midlalo noma yale ligi. Sitting here, ladies and gentlemen, it is my pleasure to invite Mr. Lawrence Michael to join me on the stage. It's a short day for me. Beyond this press conference, we now have Betway Premiership as a sponsor of the league. Thank you very much, DStv Premiership sponsor. It was done in this way because it was part of the plan a long time ago. We in the executive committee, we know that. The media and other people don't know that. That's why we are here, because we are going to be continuing on other elements of our business. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwaNongoma kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.